Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo igama lami ngingusithembiso ngikweKandlozi. Ngicela maqala uvashele i-channel ucela subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka wesibili ake ngikubingelele futhi ngamukela ohlelweni. Wembukele ngikuphathele zona kuleli hora zithi loyidinele imndeni yabagilwa olukagubela wakaqhwasha olundi okuthiwa odlungula amathasa asemancane amathathu bewathwasisa waze wakhululisa elilodwa kuwo. Ugobela kuthiwa zimkhalele ngolesihlanu kulandela ukungenelela komndeni koyedwa wabagilwa. Kuba ugilwa kuthe kukhona uneminyaka engu-14, onengu-15 kanye nonengu-18. Kube kuthi okhulelwe neminyaka engu-18 kuthiwa yena nalo neminyaka engu-15 ugobela waqala ukubadlwengula ngoMeyi ngonyaka ngesikhathi bezoqala ukuthwasa. Abezindaba bathola ukuthi ithwasa lineminyaka engu-14 lona aqala ukudlengula ngenyanga edlule ngesikhathi nalo lizothwasa esigodleni sikagobela. Ilunga lomndeni oyedwa wabagile elingeke ngelidalule kuvikela umgilwa lithe ubikele udade wabo ngokuhlukunyezwa kwabo kogobela. Umndeni uphuthuma esiteshini samaphoyisa olundi ukuyowanekela udaba. Kwasuka khona lapho kwayiwe esigodlweni sikagobela wafike watshelwa ngamacala asolwa ngawo ngaphambi kokuba ashaqwe ngamaphoyisa kusho ilunga lomndeni. Luthe emva kokuvula kwamacala kwabagila babusele makubo bobathathu. Lilandise lathi ngokuvezwa kwabagilwa lithe ugobela ubeye bathengela amakhothi kabhiya amabili ithwasa ngalinye abathelela ugoloko ogcwele iglass ngalinye athi kabaphuze. Kuthiwa bebebuye babhemise nogwayi insangu namaluzi. Kuthiwa ubethi amadlozi abo athi akabaphuzisa utshwala akababhemise. Oyedwa oveze ukuthi ngelinye ilanga kwaba sengathi uphupha ugobela emdlungula wathi uma ethuka iphaphama wathola ukuthi akaphuphi umdlungula ngempela kusho ilungu. Lithe umgile uthe wazama ukumsusa phezukwakhe ugobela kodwa wavele wamkenya waqhubeka nokumdlungula. Lithe umgile uthe wazama ukumsusa phezukwakhe ugobela kodwa wavele wamkenya futhi. Ubuye wathi umgilo ubatshele ukuthi yena wabona ephuma igazi esithweni sangasese ukuthi kade edlwengula kwathathwa ubuntombi bakhe. Bathe ubethi uma bemtshela ukuthi ubaphuzisa utshwala ngenhloso yokubadlengula avele batshele ukuthi uma beke basho nje uzobabulala. Kuthiwa ubebuye batshele ukuthi yena unomuthi onzima ngeke aboshwe ngisho bengambophisa. Abuye ethi uzobaphambanisela izinto zabo uma bethi nje bake bayidalula lolo daba. Ukhulumela amaphoyisa uLieutenant Colonel Nqobulwegwala uthe ukuboshwa komsolwa uneminyaka engu-31 ngamacala okudlengula kanti uzovela enkantolo ngemantshi emhlabathini. Mbukeli, bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.